As we understand ipolitiki yezwe ingane ingokuthi bekubangwa umbuso ukuthi it's either usezandleni zabamhlophe abayidlanzana ezweni noma usezandleni zabamnyama. Futhi siphinde understand kukhona la ingancethezi khona i-Democratic Alliance. Indaba zo-BEE ayikusebenzi lokho. Ibe i-beneficiary asike sibheke umbuso wabamhlophe. Yayikhona into yoku-empowerisha abamhlophe ngesikhathi sobandlululo. Siphinde futhi sikhumbule ukuthi ngisho izinto ezifana no-Land Bank zazibanika uxhaso abalimi abamhlophe, uhulumeni ababoleka imali ayithatha injalo ingena nzalo. Kodwa namhlanje njengoba sekwabamnyama baphoqa ukuthi mabekuboleka imali ayibuye isine nzalo. Asingakhohlisaniki, asisoze saba into eyodwa. Kodwa masifuna ukulibuyisela izwe kukuthina sizwe sakithi.